Mantombazane ake nimeni ngamanga. Nganizama ake nimeni namanga si right ngamangeni. Mantombazane ake nimeni kancane ngamabonding. No Brazilian hair, no Ndiya hair, no banibani hair. Uyazi akukho lutho efridge, akukho lutho esikhwameni, akukho lutho kwi-account yakho kodwa uncamele o-Brazilian hair. iBhayibheli lithi umuntu wesifazane muhle ngeenwele zakho uyifakelani ke wena? Inwele zendiye lafaka abhlungu lidutshule eChina sekunikwa wena lezo inwele. Yikho uhlupheka, yikho uxakekile, ingoba ufake inwele zomuntu owafaka engozi. Uhlupheka nje ufake inwele zomuntu owayevele ngenayo i-breakthrough, phecelezi way forward mawuthanda isiya phambili production. Bantu besifazane kuzobe ngathi nginake nina nje, nani nenkinga eziningi. Ngithatha enye ingane eclubini nami angazi bengingenwe yini, nami nje okay, nami ngithi ake ngifaneleke, nami ngishaye cheating. Uyazi ngani hayi kube mnandi nje sidle into zethu ngithi hayi o3 manje samsolala. Yazi ngithe before nje silale ngase ngibuza ingane yami house, singicela ukubuza, useke walala yini nomfana? Yeke wamantombazane namanga ubungezwa. Hayi bo bhuti, mina nje angikaze ngilale nomfana. Yini njalo kodwa mangizolala nabafana bangibuze nombuzo yini leyo? Oh. Amantombazane machita siphelile. Amantombazane ake nisiyekani ngedliso. Wow, Nkosi yami, yini senzeni? Uyazi uhambise ngisho imali ngelesihlanu ungathandi ngokuthi lo muntu ukurikhile uyisim card yakhe ukurikhile. Kahle semama sim card, mhlambe mina ngu-Vodacom, wena ohleka urabish mhlambe uHA. Asirikha amantombazane sikhipha ngisho imali singathandi. Siyahleka phela bafowethu ngoba sekwahleka kushoniwe, kodwa bantu besifazane zoba ngasha ngithandi kahle inina. Ake nisixolela ingeke. Ake nisixolele ngeke. Yeah, ngeke bantu besifazane.